Awu hey sanibona. Sanibonani. Yini nonsense osamukethe? Nonsense. Yo nonsense sizodla la. Breakfast sizodla. Wena wakho sidule mina for breakfast esonkumpelo. Ngoba kusho ba? Kusho wena? Hey. Oh, ze baby. Akho kodla la. Ba. Uyitike sekhaya kwathabethe la. Siyasangana. Yasangana mina ma. Ngithi niyazenzela la ekhaya. Cha nami ngidadele ngiphilela impilo yami. Niyazenzela nina ngithi. Angazi nje ngikhulume ngokuthi ninani la ndawonye. Ngisayithi leyo ke. Kodwa ke akudoye egalweni mina ke lelo. Awufuna noto phela. Sure. Okay. Yeah. Wena uthini? Unenkani wena yesa? Uyazenzela wena la ekhaya. Cha nami ngidedele ngizenzele. Okay. Nami ngiyiphilela. Niyaphilela nonke ngithi ngiyacala ke nami ngithi ngiyiphilela. In fact yazi ukuthini baby. Bayarasa lapha. Cela thina siyohlala ngaphandle. Base swimming pool.